Hallelujah. Maybe you are down and low, very low. Maybe kunzima, uyagula, uyagulelwa. Maybe you're walking in the valley of the shadow of death. Le inkonzo yakho le. Le inkonzo yakho le namhlanje ngolwesibili 30 June bandla likaThixo. Cha, siyalibonga ivangeli. Liyasiqondisa. Lisigcine, lisihole, liphinde lisambulele. Namhlanje sizozwa ngegazi likaJesu. The blood of Jesus. When you are down and low, when you are down and low, yazi ukuthi umhlaba ukuvukele, uSathane ukuvukele, inyama ikuvukele. Sinazo izikhali bazalwane, khipha isikhali esikhulu, khipha isikhali esikhulu kakhulu, isikhali segazi likaJesu. There is no place which is very safe than entering the holiest place you can think of. Hebrews 10 verse 19 to 22. Ithi, having therefore, brethren, boldness to enter into the holiest by the blood of Jesus. Ake ukhumbule mbani ongakuthinta noma kuthiwa yini uma usungenile endaweni engcwele ngcwele. Let's enter with boldness into the holiest. Singene ngaphakathi. Hallelujah. By the blood of Jesus. So ithola ku Hebrews 10 verse 19 up to 22. Sisifundele bazalwane. Njengoba uJesu nguye izolo namhla naphakade. Kusho ukuthi igazi nakhe linjalo nalo futhi. Igazi likaJesu alisebenzi ngePhasika kuphela. Igazi likaJesu alisebenzi nge-revival kuphela. Igazi likaJesu alisebenzi nge-camp meeting kuphela. Kodwa liyasebenza nsuku zonke. Ngikhuluma kanje, igazi likaJesu libhizi liyakukhulumela, liyakulwela, liyabona umumo lapho okhona, liyazwisisa ubuhlungu bakho, lizwisisa yonke into. Haleluya! Buza uFaro. UFaro uke wazama, wanyikinya iGibhithe, wanyikinyisa abantwana bakaIsrayeli noMoses. Ekugcineni igazi lasukuma. Ake ngithi mina umfanekiso wegazi likaJesu, umfanekiso kuphela. Manje thina manje sinalo igazi likaJesu leli laphuma ehlangothini. John 19 verse 34 ngiyafunda. Kodwa elinye ibutho lamgwaza ohlangothini ngomkhonto kwase kuphuma igazi namanzi. This is available to you and to me so that we can use this weapon of the blood and water. We use it. Ake sebenziseni bazalwane. Let us use the blood which was given to us. Haleluya. Bheka umfanekiso wegazi kuphela ukuthi uyenzeni, wayenzani. Umfanekiso kuphela. Exodus sibheke Exodus 12 la verse 30. Sihle nayo. And Pharaoh rose up in the night, he and all his servants and all the Egyptians. And there was a great cry in Egypt. Uzwa, selishaya igazi manje. For there was not a house where there was not one dead. Uyalizwa igazi. And he called for Moses and Aaron by night and said, "Rise up, get you forth from among my people, both you and the children of Israel, and go and serve the Lord as you have said." Liyabona igazi. Malamlela. Nangu uFaro. Setshintsha umnqondo manje. Sekunzima. Sekungena igazi. Umfanekiso wegazi. Manje wena nami sinegazi pure elikaJesu, elikaThixo wethu. Ah, ukhalelani? Ukhalelani mama? Ukhalelani baba? Sebenzisa isikhali segazi, uzonqoba kuphela noma kanjani, noma kanjani. Igazi lemvana, igazi likaThixo siliphiwe. Kuya ngokuthi uyalisebenzisa yini. Manje ivangeli liyasitshela, liyasiqondisa ukuthi igazi leli namanje liyakhala. Yikho umhlabeleli wahlabela wathi insimbi ezulwini ziyakhala, zikubizela izibusiso, zikhalela ukuphilisa umzimba uma ugula. Amanzi okuphila ayagobhoza, agabhozela izibusiso. Uyayithanda le ndaba yini le? Uyayithanda yebo? Uthi ye, ngiyayithanda. Ye, ngiyayithanda. Izinyembezi ziphuma, uthi ngiyayithanda le ndaba. Ngiyayikholwa le ndaba. Indaba yegazi. Yimi Jehova, yimi Baba, yimi Nkosi yami. Sengiyangena endaweni engcwele, engcwele ngcwele, lapho engangivunyelwa khona, manje ngiyavunyelwa mina umuntu omnyama, mntana omthakathi, sengaphenduka manje. Oh, siyabonga Thixo, siyabonga ngevangeli. Khuluma Jehova, khuluma nathi siphile Baba. Haleluya. Isitha sakho noma ikugula noma yini sizonqotshwa, sizovuka ebusuku njengoFaro, sikhale kakhulu, sibaleke sikushiye unjalo, ngoba igazi liyabe singenile kuwe. Liyalwa igazi, liyalwa, lilwela wena nami uma singavuma nje. Ake sivumele, izikhali ngezethu. Leviticus 17 verse 11. For the life of the flesh is in the blood, and as I've given it to you upon the altar to make an atonement for your souls, for it is the blood that maketh an atonement for the soul. Kuthiwa ngilinikile lona elathini. Siphiwe igazi bazalwane. We given. What grace. Musa onjani lo? Siphiwe isikhali esikhulu kakhulu. Igazi elathini at the altar. Go to the altar. Let us go. Sisifihle ngaphansi kwegazi likaJesu. Ngiyakuthembisa mzalwane, ngiyakuthembisa, ungazifihla ngaphansi kwegazi likaJesu, ayikho into engakuthinta, ayikho. Ayikho, ayikho lapha emhlabeni, ngaphansi komhlaba noma le ezulwini. Igazi linamandla, linamandla igazi likaJesu, namandla amangalisayo. Ake sikhulekeni ke. Baba, Mdali wezulu nomhlaba, siyakubonga Baba, uyasikhumbuza ngegazi lakho owasipha lona elachithekayo, lachitheka lapha emhlabeni, likhona khona la emhlabeni. Kufuna thina sizwisise, sibambe le ndaba le, sisebenzise isikhali lesi segazi esinamandla ukudlula izinto zonke lapha emhlabeni. Sambulele Baba, sinike ukuzwisisa indaba le, sithathe ibe ngeyethu, singaniki omunye. Sibuseke, abagulayo baphile, ababuthakathaka baqinise Baba. Ngcwelisa Baba, yembesa Baba, vuselela Jehova. Siyakubonga Thixo, ngegama likaJesu Kristu, amen.